esekwazi ukubongela labo hafu beyibongelo zamakhosi akithi kuyakhomba ukuthi khona la siyakhona ngoba abaningi ngaphandle abadala kunathi abangakwazi lokho. So ke umuntu dlulisa nje amagama kwi-team yonke nje esebenza lo msebenzi ihlangene ukuthi lo msebenzi owenziwayo mkhulu kakhulu and ubukeka kunezwe elisha elakhiwayo ngoba lo mndeni owakhiwa la amakhono neziphiwo esinazo ayifani. Uma sakhumndeni wabantu abaningi ikhono likaMkhize ehlangene noNgcobo noZondi ikhonto abazoyakha ngoba njengamanje sebe umndeni. So lezikhona izinto umuntu akayifundile lezimbalo engicabanga ukuthi ziyinselelo mhlambe kubahleli ngoba mawuyibuka sekela sihlalo wekomiti mthiwe ithi lento ngelinye ilanga kufanele kuphathwe amaphepha okubhala mhlambe kuqala kwe-assignment nje ezothi umntwana nomntwana akayobhala nje ukuthi uzalwa ubani yena nje ozalwa ubani azafikela kagcina khona uma efika ku-6 ufika ku-6 abuze nokubuza nje ukuze akhule zazi. Umbuzo wesibili uthi laba abamzalayo ke bonke azafikela afika khona bazalwa ngamiphi iminyaka. Ukwenza leyo assignment nje umzali uyobona ekhaya ukuthi khona efundwayo lapha ngoba singayifunda ngamakhosi akithi kodwa angathi singaqala sazi ngathi. Sibuye umbuzo wesithathu uzothi zithini ibongelo zakini awubhale nje zonke wena kube i-assignment nje abazohamba nababuye nayo ekhempini elandelayo. Umbuzo wesi-4 uzothi bhala nje amahubo akini wabhala. So kuyasiyenza i-practical la kufanele wacule khona. Ngikholwa ekutheni leyo nto yobenza ukuthi sikwazi ukuzazi thina. Uma sesizazileke thina ngicabanga ukuthi thina ehlelayo iyobe sikwazi ukubuka impilo ezothi mhlambe ngelinye ilanga owenza kahle esikoleni sibabonga ngani siyinsizwa nje sisodwa. Nangu bani kuthiwa esikoleni uphasa kahle ugqoka kahle uniform awekho yini ama-award esinawenza eyinsizwa nje lezi esinazo ukuyikhuthaza ngaphandle la zenza khona. Singene emkhakheni mhlawumbe wamabhizinisi sithathe nje abantwana abawu-5 abahlala ndawonye nansi endlu yenkukhu nikhulise lezi nkukhu nibale nikhiphe i-profit niphinde niqhubeke nakho at this age ngoba ezinye izizwe azifundi ngamaqhwa ekuzimele forever kodwa ziyashesha ukungena ekutheni njengoba siphila imali. So uma sibafaka nalapho bazokwazi ukuthi sebeyazazi bese bephinda bengena nase-20 yamabhizinisi ahlukene nje. Ngisho kuthiwa bakhulisa iy'nkukhu eziwu-10 ngenhloso yokuthi umuntu azi ukuthi imali iyaqhamuka la kule age abakuyona kukhona esizokuya kukona ney'mfundiso-ke zonke zezemfundo. Kubaluleke ngani ukufunda kubaluleke ngani ezempilo sikufake nje konke kube yiklasi esizohamba nalo esingathi ngelinye ilanga masisondeza oprofessor eduze kwalento yethu bagcine besenzela nje thesis ezoba ne-document nje ethi umntwana ohamba amakhempa awu-6 uphuma nayo certificate so ukuthi u-attendile ngoba uwenzile u-1 no-2 no-3 wawenza ama-practicals. Umuntu into ayifundayo ithi namakhempu wethu ayifuni weekend uma uwabuka ngenxa yomsebenzi esinawo la kuzohlala khona nje ekhempini zingene nje ngoLwesihlanu ntambama
mhlambe ziyohlukana ntambama ngesonto ukuze kube kuningi esizokufunda. So umuntu nje ngalawo mazwi bekubingelela bese kube ukubonga kubahleli ukuthi umsebenzeni wenzayo niyikhandla nakho isizwe. Siyakholelwa ukuthini amakhosi namathongo noNkulunkulu esimkhonzayo uyombulisisa ngokumsebenzeni wenzayo uyawubona ngoba isizwe sethu sifile nje ingoba sishoda ngabantu abazosigada. Sizwe ke sakhelene namalokishi mhlambe nalo hlelo ukuthi sisondele akubona silibheke singagcina sakhala kuphela bese sakha into ezogcina omunye amaye wasiphunya uwoyela ngale emgodini bese kubuye kungabonakali kahle ngoba egcineni bathi kunalento ye-movement from a region of high concentration mase behlangene bagcina laba bethu bengenwa imimoya yomakhelwane kodwa masakhe sayawufika komakhelwane ngicabanga ukuthi sokwazi ukuthi siqinise into and uyayibuka ikhempi yethu ukuthi ikhomba ukuthi siyabadinga abazosilekelela umSamaria ngoba akufanele uthathe isikhathi eside uma uyibuka ikhempi yethu ngoba uma ubheka umsebenzi kade wenziwa uShanazi neqiniso lokuthi lama group akade kufunda 2 weeks 3 weeks babekhohlwe konke kodwa if bezobuya ngokuvama singabe sesazi ukuthi uma sesithi laba sebeno 16 years sesiyabakhipha sesikhipha umuntu emuthweni esaziyo ukuthi uyazi ukuthi kuyini uba kaMphumuza ihlonishwa kanjani inkosi kuvunywa kanjani kubongelwa kanjani kwenziwa kanjani ukuthi nje kufanele sibe sesikwenzile lokho ngalowo mazwi umuntu uthi nje uyabonga kakhulu. Siyathokoza.